Mfowethu, akuzibuza umbuzo nje ukuthi lokho okufuna ngalesikhathi udiniwe kungabe kuseyikona lokho okufuna manje njengoba sewujabule nje empilweni? Ungalinge ufune izinto udiniwe, ungalinge ufune izinto ujabule kakhulu. Izinto bozifuna usober ukuze zikusebenzele. Ngeze zikusebenzele izinto ozozifuna udiniwe, ngeke futhi zikusebenzele izinto ozozifuna ujabule kakhulu, but izinto ezizokusebenzela zilaste kuwena elezinto ozozifuna useyingqondweni zakho usober minded. Ungasithathi isinqumo udiniwe, ungasithathi isinqumo ujabule kakhulu, but be sober in your mind. Iba semqondweni wakho bese uthatha inqumo. Ungasithathi isinqumo ugajwa ama emotions athile empilweni yakho. God bless you. Mile njalo abathwala bakhe.